Siyabonga kakhulu ukuthi sikhulume nawe kwi-channel uNkulunkulu akulonde kubusise kukona konke okwenzayo engathi ke ungaphumelela kodwa ke ungakhohlwa ukuthi ke usubscribe ulike le video uphinde ujoin i-channel ube member unganikela kumele ngo-9 if you're a member noma ngo-30 or ngo-99 so it depends on your choosing. What I can add futhi ukuthi sicela ukuthi number isetshenziswa abantu abalandeli bale channel. If you're not, please isebenza ku-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama. Ungangibuzi igama, angikuthandi ukuthi umuntu engifonele ngibuze igama unless mhlawumbe makaqala was-introduce kuqala. So most people they just call and say Pastor Lona, so I don't like that. You may not share number, so it is my personal number. Cela ukuthi unga-donate unganikela kwi-channel ikhona account number uma unaluthando lokwenza njalo. You are not forced. Sibheka la udaba olukayuza uyulithi sawubona bengicela ukubuza mina ngiphuphe ngigcoba ngawo umzimba wonke shuthi la ukhuluma ngomlotha uphuphe egcoba ngomlotha umzimba wonke. So sike sayenza ivideo yomlotha, so ube comment kuleyo video yomlotha. So umlotha uyasho umlotha ke into ethinta kakhulu idalwa kubantu abalandela isinto, kanti umlotha ngokwenkolo uyayikhomba futhi ukuzila umuntu mebambe isizilo, umuntu bebhekene nosizi nekhathi ezinzima zokulila uyawusenza kakhulu umlotha. Umlotha futhi uyasebenza kakhulu kuyinhlambuluko nakuhlambululeni umuntu noma kuhlambululeni umuntu uma bekunamathunzi asuka membethe yabo biblically or ngokwesintu. So number 1 singakusho ukuthi ke uma kupha la umlotha kuPaul uhluma ukugcoba ngoba lokho kungenzeka kukhombe lokuthi ke mhlawumbe wena uyakhulula ukuthi mhlawumbe ubangwa yidalwa futhi kumele mhlawumbe ulungiselwe usiko olidingekayo yabona. So number 2 kungenzeka ngesikhathi uphupha umlotha kube uPaul ngelubi futhi mawugcoba nje sikusho mhlawumbe kumele wena wenzele nje usiko ubikwe emsamo ngoba mhlawumbe awabikwa yabona. Kwesinye isikhathi number 3 uma uphupha umlotha ngabe uPaul uhle nje uma ugcoba lusho kungenzeka uyadingeka lo umlotha wasekhaya ukuthi wena usebenzise ugeza ngawo ukuze mhlawumbe kuzohlambuluka izidalwa zakho. Futhi kungenzeka mhlawumbe kufanele uthole umlotha wasekhaya uzihlambulule ngawo wena noma uhlambulule idalwa zakho usebenzisa lo umlotha wasekhaya. Number 4 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la umlotha kube upha futhi ongelubi uma ugcoba nje usukela ukhomba la noma oluyisikhumbuzo sokuthi ke kungenzeka ubhekene nenkinga noma ubhekene neinsizi noma ubhekene nezingathazo ezidinga ukuthi uxhumane nezidalwa zakho noma ke ulungise umsamo. Kuyenzeka futhi kanjalo asivale lapha ekutheni kodwa futhi kungenzeka nje uthola ukuthi number 5 ngesikhathi uphupha la umlotha kube uphawu oluhlama ugcoba osuke lusho la imizamo yokuzwakalisa ukukhala ukunxusa nomkhuleko nje wakho kuNkulunkulu. uDaniel 9:3 ngabe sengibhekise ubuso bami kuyo inkosi uNkulunkulu bake ngikhululeke nginxuse ngokuzila ukudla nangendwangu emasaka nangomlotha ngoba lokhu ngakhomba mhlawumbe imizamo yakho kuzwakalisa ukukhala ukunxusa noma ke ukuphahla edalweni noma ukunxusa kufanele ukwenze wena kuphi edalweni zakho emathungeni akho yabona. Number 6 kumlotha nje bese ubheka uma ugcoba kwabanye nje sokusho ukuthi lo muntu loyo ubhekene nalezo nosizi nezinkathazo ubhekene nenkinga ubhekene nenhlupheko kuleso sikhathi leso ubhekene nokudabuka uma ebona egcobe umlotha umzimba wonke. Saba kakhulu ke besibheka la umlotha ngiyathemba uyacaciseleka ngoba ucaciseleka ngasiyaxolisa kakhulu ukuthi ungaphinde uqhubeke futhi upheruze ubuze futhi nakwabanye. Siyabonga.